We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngasiza umngani wami engenayo indawo yokuhlala kanti uzongigila. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngangihlala nomyeni wami emzini wethu siziphilela kamnandi njengabo bonke abantu abashadile. Umyeni wami wayesebenza kamasipala, mina ngizisebenzela kwaShoprite ngishaya ithili. Nganginomngani-ke engangisebenza naye. Umngani lo wayehlala nesoka lakhe emqashweni. Sasizwana-ke nogeli kwesinye isikhathi wayeke engivakashele kwami uma si-off emsebenzini. Ayikho into eyayisolisa ngaye, wayebukeka ewumngane oqotho futhi sasesizwane isikhathi eside nje impela. Sihlezi sizikhipha siyozitotosa. Uma edinga usizo ngimsize, nami mangiludinga engisize. Ngangimthatha njengodadewethu futhi ngangingamenzela noma yini ngoba ngangimkhonzile. Kuthe ngelinye ilanga nje kwakungabo 9 ebusuku sizihlelele nomyeni wami embhedeni sikitazana njengenjwayelo. Kwazise phela kwakumakhaza nezulu linetha ibhadi. Ngizwe inokhe emnyango. Umuzi wami-ke kwakuwu-6 room nje ongenasimanga. Asukumeke umyeni ayovula maqede angememeze. Ngiboneke ukuthi shuthi lo muntu osemnyango uze kimi. Ngisukumeke ngifake ama-slippers negown ngiye emnyango. Ahambeke umyeni wami abuyele ekamereni. Uma ngifika emnyango ngifica umngani uphethe i-umbrella nezulu liyayishaya ngaphandle. Uma ngithi jebu esandleni ugeli uphethe isikhwama esikhulu sezimpahla ubhizi uyakhala. Ngimdabukele bakithi uChomi ngivule i-butler gate fast ngimungenise ngimuhage ngoba wayekhala. Nami ngaba nozwelo ngavele ngakhala ngoba phela ngangimthanda uChomi ngingafuni lutho oluyomzwisa ubuhlungu. Sihlale phansi-ke ngimbuze ukuthi kwenzakaleni. Athi, "Ey Chomi, angazi nokuthi ngiqale ngaphi. Usibanibani ungibambile ukuthi ngiyamfebe." Ngimangale nami ukuthi kanjani manje ngoba mina ugeli akaze angitshele ukuthi yena usenendoda yesibili. Mina ngazi yena usibanibani kuphela. Ngimbuze-ke ngithi, "Hawu mngani, kanti wena awujoli yini nomuntu wakho lo ohlala naye kuphela?" Aphendule athi, "Cha bomngani, benginaye umakhwapheni igama lakhe usibanibani, kodwa bengisaba ukukutshela ngoba bengibona ngathi uzongijaja." Akhale ugeli ngimnike ihagi emnandi enemfudumalo, ngimtshele ukuthi konke kuzolunga. Ngithi, "Mngani, uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Yeka ukukhala manje, uyazi ukuthi angithandi ukukubona ukhala. Kodwa-ke angithandi ukuthi kube khona izimfihlo phakathi kwami nawe. Uyazi nawe I can never judge you ngoba nami angikho perfect. Kodwa lento yakho yokuba nezimfihlo inginikeza esinye isithombe ngawe. Isithombe sokuthi wena awungethembi futhi awungithathi njengosisi wakho. Kodwa-ke kulungile." Ngisukumeke ngiye ekhishini ngimenzele itiye, ngimphakele nokudla. Kwazise phela ngalolo suku sasipheke ukudla akuthandayo, ubhontshisi nojeqe. Ngimulethele-ke adle angitshele ukuthi uphethwe yikhanda. Ngithi akaqale eyogeza ngimlungisele amanzi ashisayo ebhavini. Ahambe-ke eyogeza, mina ngihambe ngiyomlungisela ikamero lezivakashi. Qede ngimubekele ama-painkillers ekamereni neglass yamanzi.
ngithathe isikhwama sakhe akafike naso ngisibeke naso ekamereni. Eseqedile-ke ukugeza ngimutshele ukuthi good night friend. Athi naye good night Chomi, ngiyabonga ngakho konke, ungumngani oqotho. Ngihambe-ke ngiye kumyeni wami ngimxoxele ukuthi kwenzakaleni, naye azwisise silale. Kundlule cishe amaviki ambalwa, impilo iqhubeka naye uGeli esehlala la endlini kungekho nje olurong olusolisayo. Ngelinye ilanga uGeli ephelelwe umsebenzi bemxoshe emsebenzini ngoba kusolakala ukuthi kunemikhoshosho abayenzayo emsebenzini. Mina-ke akakaze angitshele ngale mikhoshosho akayenzayo, ngathola nje ngoba esexoshwa. Ngizibuze ukuthi kanti lo Geli uyinhloboni kaPende. Yini indaba ehlezi engifihlela izinto ezimbi akazenzayo ekubeni mina ayikho into engingamxoxeli yona ngami. Ngithule-ke siqhubeke sihlale la ekhaya ngingabi nankinga futhi ngoba esewumahlalela. Into eyayingistressa ukuthi mhlambe umyeni wami ayimuphethe kahle lento yokuhlalisa umngani wami la ekhaya, ikakhulukazi ngoba engasasebenzi. Kodwa ngibuye ngiwususe lowo mcabango ngoba ngibona ukuthi kube umyeni unenkinga yokuhlala kukamngani wami la ekhaya ngabe kade wangitshela. Umngani-ke esewumahlalela esephila ngokuklina mase ebuka iTV usuku lonke. Ngibuye nasemsebenzini esephekile. Ngangijabule ukuthi senginomuntu ongilekelelayo. Kuthe nje emva kwezinyanga ezintathu umyeni bamunike amaviki 2 emsebenzini wakhe wokuthi ahlale ekhaya. Kuthe ngelinye ilanga ngeviki lesibili umyeni e-off, ngibuye emsebenzini ngimufice elele eyimvithi, ngabuya ngabo 6. Ngimbuze ukuthi kwenze njani, athi ubelungisa imoto. Ngithule-ke nginganaki. Nangosuku olulandelayo ngithi ngiyamuthinta acasuke agane unwabu. Ngiqale ngisole ukuthi lo useyangife. Kodwa ngizitshele ukuthi mhlambe ufe nomuntu wangaphandle ngingamucabangi nje uGeli. Ngoba bengazi noma ngizitshela ukuthi angeke ayenze into enjalo kimi sengimsize kangaka. Ngithathe ifoni ngixoxe noChomi kuWhatsApp ngimbuze ukuthi akaze ephume yini umyeni wami emini aye somewhere. Athi uChomi cha akakaze ephume. Ngithi okay-ke ngilale. Ngalezo zinsuku ngase ngihlezi ngimuphupha umyeni sengathi unentombi, yazi sengikhathazekile shem. Kuthi ngelinye ilanga-ke ngicele ukusheshe ngigoduke emsebenzini ngoba kwakumele ngiyolanda ingane. Sinomyeni wami sasinendodana ena6 years eyayihlala nogogo wayo-ke uma wami le emakhaya. Angizange ngimutshele umyeni ukuthi ngizoyolanda ingane ngoba sasilale sixabene ukuthi ngiyamthinta. Ngiphume-ke emsebenzini ngiye erank, ngimulinde ematekisini imehlise itekisi ngimuthathe bakithi umfanami. Wayesakhulile bandla umbona nje ukuthi ugogozi wakhe umuphethe kahle. Sigibele-ke amatekisi aya ekhaya. Ngangingafuni ukufonela umyeni ukuthi asilande ngemoto yakhe ngoba vele sixabene. Sifike endlini mhlambe kwakungo-2 inkathi, mina ngijwayele ukubuya emsebenzini ngabo 6. Sithole kukhiyiwe endlini ngixakeke-ke ukuthi hayibo, la endlini sekukhiwa emini kanje. Ngithathe ukhiye wami esikhwameni ngivule singene nengane. Ngithi ayihlale kusofa ngihambe ngiye ekamereni elilala uChomi. Kube nento ethi angingagogodi mhlasimpe ulele ngizomvusa.
Ngivele ngiphushe umnyango ngingene, ngabathola babhizi nomyeni wami ongaphansi nongaphezulu. Angibuzanga lutho, ngavele ngavala umnyango ngama ephasseji ngabalinda ukuthi bagqoke. Qede-ke baphuma beza kimi belokhu bethi siyaxolisa singachaza. Ngathi mina akukho nje enizongichazela khona, sengizibonele ngawami amehlo. Ngicela nithathe konke okuthi nina ningiphumele ngomnyango. Angifuni ukubanga umsindo ngoba kunengane la. Wathi uyazama umyeni ukungilwisa ukuthi ngigibeze ingane yakhe amatekisi yodwa, ukube ngishilo ukuthi ngikhumbule ingane yena ngabe uyilandile. Ngathi nje cha, ungaviki ngendaba yengane ngiphumele ngendlu. Bagcina bephumileke. Ngakusasa ngafonela emsebenzini ngachazela umphathi yonke indaba. Ngacela izinsuku ezimbalwa ukuthi ngiye ekhaya ngiyopholisa ikhanda kancane. Khumbula phela ukuthi uGeli bayamazi emsebenzini. Wangaba nankinga-ke ngoba vele benginawo amalanga. Ngahamba-ke ngaya ekhaya ngachazela umama. Ngamtshela ukuthi ngifuna ukumshiya umyeni. Angifuni ngisho ukuthi imindeni ihlale phansi. Wathi umama angenze okufunwa inhliziyo yami. Nangempela-ke ngenza njalo ngamdivosa umyeni. Ngazitholela isite yami ngazikhandela u3-room wami. Ngazivalela umlomo ngazithathela indodana yami ngahlala nayo ngaphuma kubangani. Umyeni kuze kube yinamuhla usangencenga ukuthi sibuyelane. Ngebhadi-ke mina angisekho lapho. Umngani-ke yena angimazi waphelelaphi, angifuni nokwazi futhi. Isizathu sokuthi ngihlale nomngani isikhathi eside kangaka kwawukuthi akhone naye ukuzama amatoho kunokuthi abuyele emakhaya ayohlala angenzi lutho. Yena bandla wayewafaka-ke ama-CV kodwa-ke ngebhadi engawutholi umsebenzi. Uma sengibheka emumva, ngiyazisola kakhulu nami. Kwakungamele ngivumele umngani ukuthi ehlale nathi. Kodwa nami ngenziwa ile nhliziyo enginayo yokuthemba kakhulu abantu nokuba nothando oluningi. Singabantu-ke sifunda emaphutheni. Ngoba nami nginethemba lokuthi abantu bazofunda kule ndaba yami. Into ekuthiwa umngani ayikho. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.